Baba Masuku. Yebo. Akasizwe lapha baba. Udwendwe. Nalo udwendwe njengamanje liyaphuma. Kodwa kukhona into eyenzakalayo ngolekhathi udwendwe seliphuma. Siyasibone kungena abakhongi kubo kwamakoti. Abakhongi basuke bezokwenzani kubo kwamakoti. Phela abakhongi ibona abantu abalanda udwendwe, abalanda umakoti. Ukufika kwabakhongi ila khona umakoti eseyibona khona ukuthi hawu kade ngihamba ngempela ekhaya namhlanje ngoba aliphumi udwendwe abakhongi bengekho. Ibona banikazi bodwendwe labo ngoba ibona abasuke bephethe ibhokisi lamakoti. Kufanele bathathe ibhokisi lamakoti belibambe belifake emotweni. Ubani ogqokisa umakoti? Ogqokisa umakoti umama othembakeleyo emndenini nasekhaya naphambi kwabantu. Yena okhethwayo lowo omdala nakhona, hayi ingane nje. Yena umgqokisa amambatha. Nca umgqokisa isidwaba, amfaka amashoba, amfaka imvakazi. Bese kuthi amambatha uwafaka uyise omzalayo. Akafakwa nombani. Ma uyise omzalayo engasekho emhlabeni kuba indodana yalowo baba lo osuke eshade nomama wakhe umakoti. Omele osuke eyiso lika baba walekhaya. Yena ke umfama omfama ambatha. Okusho ukuthi umama nje sibuyela lapho ogqokisa umakoti. Uma sihlangana sivumndeni sibonisana ukuthi akube umama obani. Umama wentombi kwenzeka ayigqokisa ingane yakhe. Cha, Ayigqokisa. cha. Ayigqokisa ngoba uzofela umunyu ebese yakhala kusobala lokho. Omunye engathi amgqokisa emgqokisa ebecabange vele awo aphela. Hayi, yezwa kahle. Akasidlule Masuku. Yebo. Ihubo, akasingene ehubweni. Ihubo umthetho walo uma lisuke liculwa. Siyasibone mayiphuma intombazana ikhishwa ngalo noma isingena futhi phambili la kiwa khona emzini la esuke iyogana khona ingena ngalo. Ungasichazela nje kafushane ngehubo. Ihubo ilona culo noma ilona gama elinyakazisa inyunyana zaleli khaya zakulowo muzi lowo ngoba basuke sebezwe ukuthi nakho sebecula iculo lakithi ngabe kwenzenjani na. Yikho noma ushisa impepho awukwazi ukubabiza bonke abantu kodwa ihubo yilo eqoqa bonke abantu balapha ekhaya abazinyunyana. Yikho ke nale lifike liculwe kubo kamkhonyana ukungena ngalo. Yikho nivinjwa uma ningena nezinye ingoma kuthiwa amakoti angene ngehubo noma kuthiwa seningenile najiya nabuyele emuva niyabuyiswa kuthiwa qala phansi nizongena la ekhaya ngehubo ngoba kufanele idalwa zihlangane zamukelelane lento osokungayo lapha ekhaya. Nangu umakoti usayaphuma umakoti. Sithola umakoti uphuma ngomnyama aphinde futhi la yakhona ayongena ngomnyama. Lo mkhuba lo wenziwelani into efana naleyo ukuthi umuntu akhishwe ngomnyama phela ngene ngomnyama. Ngabe kuchaza ukuthiza, ngabe kuwusiko oluthiza, kusokwenze njani? Kuchaza phela ukuthi umakoti akangeni emzini womuntu kumnyama kukhanya ngoba obafice phambili
abadala abaganaqala ukunaye bangena ngokumnyama. Naye ke lo kufanele angene ngokumnyama ngoba okusho ukuthi ke kuwusiko lwalapha ekhaya ukuthi bonke amakoti bangena ngokumnyama. Ma wena usufaka umakoti ingane yakho ubaba uyifaka kukhanya kuyicala yikho uhlawulisa nokuhlawuliswa. Shuthi nje ngeke sikubone ngelinye ilanga usungena ngo12 usuthi wena uzulethe ingane wena la ekhaya. Cha, ungadinga ukuthi nibuyisele emuva. Ungadinga ukuthi nibuyisele emuva okanye ufike inkosi udliwe inkomo ngoba uyaganga. Uwenza into engaziyenziwe ngisho emandulo. Umkhuba bathaphu lento wena. Yebo, uyochazela inkosi.